We come, Father, egameni likaJesu Kristu owaseNazaretha, sivuma ukuthi unguNkulunkulu owongamele izulu nomhlaba. Sivuma ukubuswa wena through our Lord Jesus Christ. Sivuma umsebenzi babothandeka owenza eCalvary, babona amandla wonke, futhi sivuma ukuthi uqhubekise ngezwi lakho through your spirit and through the gifts, Father, egameni likaJesu Kristu ozibekile kithina. Ngegama likaJesu Kristu sikhulekela Nkosi yami ukuthi izithelo zezwi zivele empilweni zethu njengokufuna kwakho. Sibonga amandla wonke ugcineka kuwena, sukela babothandekayo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, ukuzalwa kwethu kuze kube manje. Amandla wonke sinobufakazi omunye nomunye balokho kwenzile empilweni zethu. Sibonga ukubona, babona amandla wonke okwenziwa wena. Sibonga ukusibona isandla sakho, sisazi uma sisebenza. Babothandekayo, siyazi ukuthi siyasebenza nalapho singazi khona thina ukuthi sibhizi. Amandla wonke sibonga konke ukwenza kwaso ngegama likaJesu, nezimpi osixolela zona esizaziyo nesingazazi. Sibonga amandla wonke uvikeleka esandleni sakho sinamandla. Sibonga Nkosi yamakhosi ubizwa nangegama lakho. Siphakamisa igama lakho sithi phakama. Amandla wonke phakama ngqongqoshe wempilo zethu ngegama likaJesu Kristu. Sehle thina wena, phakama ngalo mzuzu. Babothandekayo, izwi lakho liphakamise empilweni zethu. Izwi lakho likwakhe empilweni zethu. Izwi lakho Nkulunkulu othandekayo egameni likaJesu lithobise thina nenyama yethu nobunjalo bethu. Reorientate us, Father. Resocialize us in the name of Jesus Christ, ukuze sibe ngilaba okhuluma ngabo ukuthi asisese abezwe kodwa singebakho. Babona amandla wonke, susa umqondo wezwe kithina ukuze kufunyaniswe lowo owawukhona kuKristu Jesu, ukuze lapho usibheka sihamba senza konke bese sibe umfuziselo owakho ngokwenza kwethu. We thank you, we bless you, we bring the praise and glory to you, ngoba wena wena ufanele udumo. Kahle kahle umhlaba wonke nabo konke okudaliwe ufanele ukudumise wena. Lithi izwi lakho, let everything that has breath praise the Lord. Therefore, Nkulunkulu othandekayo, this morning egameni likaJesu Kristu, we're doing your work, we're doing exactly that. We are here to do what your word says we should do. Babona amandla wonke, thabatha-ke wamukele indumiso zethu ekuseni, bese ukhuluma nathi izwi lakho, ukhulume Nkosi yami with authority. Babothandekayo egameni likaJesu ungageji lutho in the name of Jesus Christ. Futhi babothandekayo egameni likaJesu Kristu ungasigodleli lutho in the name of Jesus Christ, ngoba intando yakho iyona esakhayo, iyona esiphilisayo. Amandla wonke iyona esibusisayo. Siyabusiseka kuyona, siyakhula kuyona, siba ngabangcono. We thank you, Father, we bless your name in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Amen. Because He is good and His mercies shall endure, because He is good. He is good, and His mercy
all created ngegama likaJesu. Ngempela muhle uNkulunkulu bazalwane. Uma ngabe bekuya nami ngabe alishoni ilanga ungatanga kuhle uNkulunkulu. Kahle kahle ngoba muhle insuku zonke. Kumele kungashoni ilanga ungathanda uNkulunkulu muhle. Ngoba uma ngabe uyakhohlwa ukuthi muhle uNkulunkulu usuke ukuthi uvumele izinto zakwenza wakhuluma ngazo zanobuhle kaNkulunkulu. Ngoba izinto ehlezi zikhona. Hallelujah. Izinto ehlezi zikhona ongakhuluma ngazo. Kukuwe ukuthi ufuna ukukhuluma ngazo. Praise the Lord. Amen. Izinto uyohlezi unazo ongadecide ukuthi ukhulume ngazo, ungakhulumi ngobuhle bikaNkulunkulu. Amen. Ukuze ukhulume ngobuhle bikaNkulunkulu ukukhona bakhe, akudingi ukuthi kungabi nama-attacks akhona. Hallelujah. Amen. Ngoba i-topic uyayichuza ofuna ukukhuluma ngawo usuku nosuku. Ungakhuluma nabantu abangaphathi kahle, bebe bekhona abaphatha kahle. Ungakhuluma nabaphatha kahle, bebe bekhona abaphatha kahle. Ungakhuluma ngokukhulu kaNkulunkulu, uloqiniwe yenqinama. Ukukhuluma ngalo. Hallelujah. Kodwa abanethemba uNkulunkulu bakhuluma ngamandla akhe, bakhulume ngobukhulu bakhe ngisho behlaselwa. Hallelujah. Bathi behlaselwe impi dlangile, bangakhulumi ngempi, bakhulume ngamandla wakhe lona othe kubo, put your trust in me. Uma iBhayibheli lithi asihambe ngokubona, sihamba ngokukholwa. Elichazayo ukuthi do not let that which you are looking at determine what you talk about. But let your faith determine what comes through your mouth. Let your faith speak through you. Are we together, bazalwane? Lokho khuluma ngakho kuyavama ukukhaqa non-stop. Lokho khuluma ngakho lokho kwenza i-topic yakho nsuku zonke. Hallelujah. Hallelujah. So uNkulunkulu muhle all the time. I remember kunomfundisi wakhe sisesifeni wafika wathi it's nice to be here. Ngakhumbula sashaqeka sonke ukuthi how can you say it's nice to be here? Why expect ukuthi sithi kumnandi ukuba la? Sathula thina abanye ngoba sathi it's not nice to be here. Hallelujah. Because ngesikhathi kunesikhathi la mina sithi khona kuhle, kunesikhathi la mina sithi khona kubi. Hallelujah. I do not know whether it was right or wrong. I haven't applied my mind to it. I must just admit that. But I'm saying uNkulunkulu yena muhle, whether sisesifeni, whether sikho esifeni, noma kusiphi isimo. Uthi uJob mekhuluma uthi sizokwamukeliswa ubuhle kodwa kuNkulunkulu na. Hallelujah. Amen. Umpostoli Pawulo yena uthi ithini ukuthokoza kodwa uma inhlupheko uthi nezingoma ziza ithanani yini ukuthokoza kodwa. Ngamagama uthi do not let what happens to you
determine what you say. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu muhle noma izimo zivuma noma zingavumi, uNkulunkulu uhleze muhle, uhleze ngamandla. Uma wena uvuma izimo zitshentshe indlela ocabanga ngayo ngoNkulunkulu, wamukela i-defeat. Ngoba your victory kunesimo engikhuluma ukuso njengoba ngikhuluma. Your victory is ekutheni ubeke ithemba lakho kuye ukuthi uyena ozokudabula. Kufanele sibe abazalwane abathi noma siseyimweni sibheke umqalisi nomqalisi wokukhula kwethu ukuthi uyena ukudakulwa kwethu kuyena. Sithi njengoJobe, yazi umhlengi wami uyaphila futhi uzoma phezu kothuli. Ngesikhathi esi-right ngizolinda kunomlilo engikuwona. Ngizolinda kunokuthukwa engikubona. Ngizolindela yena, uyena who will vindicate me at the right time. No, I read something the other day. Someone says, I think I was reading News 24. So someone says on News 24, the reason why people will never ask for your side of the story is because they love the version they've already heard. Whether it's true or not, they don't care. They just want to hold on to it. And they are scared that should they give you a chance, you'll take away the version they like. And I thought that this is so true. Eh? This is so true. This is so true. Because no matter how many times you've been wrong about people, you still believe you have them figured out. Do you realize that? You've been so wrong many times about a person, but you still believe today, so you have them figured out. Who want to go over wrong now? I will pardon me every time you formulate a thought. Hallelujah. Amen. I do not know why we have so much trust and belief that our thoughts are always supreme and sacrosanct. We have stopped being fallible beings. We are no longer fallible. Infallibility has befallen us. We are favored. Hallelujah. Ungawathi ukuthelela abantu kayingaki based on the wrong thought. But correct. Waphindela futhi next time. Kuna lento lena enokusenza sicabanga ukuthi sazi abantu more than they know themselves, right? Ungathi utshela umuntu nawe override what you're saying. I don't understand this. I'm telling you about me. You say no, it's not true. This means that I'm talking about me, about me. You disagree with me about me. Because your thoughts about me are better than what I know about me. Hallelujah. We make choices, we make choices. That's what I want to say to you today. Just make right choices. Make right choices. You'll be fine. Make right choices. You will be fine. You'll be okay if you make correct choices today. Abaningi bethu ngahle siseyimweni njengoba ngikhuluma ezi-result yama-choices engesiwona ewethu. Alright? Ubuningi bethu ngahle siseyimweni ezibangwa ama-choice enziwe abazali bethu. Praise the Lord. Mhlawumbe wagcatshwa
Zimba wakho ugcwele amakhasi worezi, right? Bakuthatha bakusa enyangeni useyingane uno-11. They choose someone else, not you. Hallelujah. They cater someone else, not where. Wathunyiselwa, wapeyitwa. Umzimba bekuwakho kodwa uyi-choice bekungesiyona eyakho. Right? Wasukhulele endaweni ongayikhethanga. Bengeke uzuyikhethe bekuwena ukhethayo. It was somebody else's choice. It wasn't your choice. Wazalwa outside wedlocks, maybe. Right? Maybe ngikhuluma nawe nje awusazi ngisho isibongo sakho. Ngenxa yama-choices angasibona waluyana uyenokwenza i-choice ukuthi wena uyifice ula ukhona. Praise the Lord. Ngizwe abantu abaningi bathi the reason why izinto zingakwenzakaleli kahle empilweni ukuthi nesibongo sisebenzisayo akusisona esakho, usebenzisa isibongo esirong. Izinto zilungiswa ngesibongo. Kunabantu abaningi abaneyibongo ezirayithi kodwa izinto zihlale kahle. Kanti wakuxakeka laba beyibongo engesizo kuphela. Kunabantu isibongo esakhe kodwa ngikhuluma nawe nje uxabene ubenhle. Xa yini umntwana abantu uyena umsiza koqobo kodwa kuhlangani. Banamanga abantu abantshela ukuthi ibongo ziyahlangahlanganisha. Hallelujah. Amanga amampunge. Ngiyatshela mina namhlanje. Abanye abatshela ukuthi uma ungathola nje ubaba wakho, uthola ubaba wakho kuyena, uzobona ukuthi nomsebenzi uzowuthola. Umtholo ubaba wakho kwayena engasebenzi. Aphethe isibongo leso. Wangenza mayona zokusebenzana nomnikazi nami. Ama-choices wabanye abantu elabazalwane. This life is about choices. The reason why wena nomunye umuntu nehlukile ama-choice enzeka. Uma ingane ekuwenza uhluke kwenye ingane kaningi ama-choices wabazali kaningi. Yebo, abanye bebangaphansi kwengcindezi yesimo ebebeyifisa abakusona, siyavuma. Kodwa let me tell you bazalwane, all choices are made under circumstances. Those circumstances may be favorable or not favorable, but they are still circumstances. Are we together? Amukho umuntu owenza isinqumo angenazimo akuzona. Abazali basenza isinqumo ebekukhona ngaleso sikhathi kwenzeka ukuthi benze lokhu waphuma lokhu. That is why ihlezi ngicaleka ngengane ezithanda ukuthukuthelela abazali ukuthi mina anginalutho khona manje. Abanye abantwana banayo yonke into, bathengelwa imoto, basenza umetriki. Mina lana ekhaya ngiku-high school angimthengelanga imoto. No, ama-choices banabazali vis-a-vis ewethu. Wena umntwana to live with our choices and obey. Hallelujah. But here's the thing I'm trying to tell you. Ama-choices enziwa abazali, amanye enziwa wena ngobuwula. Ashone emva kwembazalwane ngobuwula. Then zikhona iy'nqumo esiy'thatha ngobuwula. And noma ungabuye emuva ubheke, kunezinto ongayibukusho ukuthi but leya naleya kuyini bekuwula.
ukudlula ngeke kube benisenza lapha. Kunezinto bazalwane sizenzayo sidefine izinto ngobuvula and bese ngamanye aspect ukuzenza ngezinqumo bese silandele izinto. Let me tell you something. I was taught in this church ukuthi sithi thina asibambele nenyama negazi babeleni imimoya, right? But I said to you, kuney'ningi empilweni zethu ezingabangwa imimoya ezikalwa yithina bese izenzo zethu zi-attracta imimoya. Faith after need. We make decisions and we do things according to those decisions and we attract spirits. If you don't get this one, uzofanele abazamane laba ababhedayo empilweni zabo bangathathi accountability bakhombe emimoyeni. You cannot be like that. Let me tell you something, brother. Angeke ukhule uma uwumzalwane ohlezi ebhenini imoya. Let me repeat it for you over here in this church. Angeke uprogress in life. Angeke ukhule uma uwumzalwane oblema imimoya for zonke izinto ezenziwa wena. Have you ever asked yourself this question? When Jesus is teaching abafundi bakhe, akathi uSathane uzonenza ukuthi nokuthi nokuthi. Akathi uSathane uzoninikela. Akathi uSathane uzonihlasela. Uthi bazonihlasela. Uthi bazoninikela. Uthi ningabesabi abakwazi ukubulala umzimba nenyama bangenamandla. Why athi ba angathi uSathane? Ngoba uSathane usemhlabeni. Kodwa uthi abantu ngoba yenza simbazalana izinto zenziwa abantu. Nawe wena wenza izinto. Ungafuni ukuthatha accountability ublame imimoya. Kodwa mawenza kahle sipraise uthatha ibongo. Unomanga uyiqoki. Ukukho ukugaya masontweni lana. Uma sithi wena thatha accountability kunento bayenza kahle bazalwane nithemba imimoya mina ngiyakwenza kahle. Uma sithi hey kama nawenza kahle lana hey lapho wena lana. Ukukho ukugaya masontweni. You will never grow uma ungabheki inqumo zakho. Uthi why am I here? Bese ubheki inqumo wazenza. Uthi ngempela ngenze inqumo ekuyasizwa. Ngase ngisicalana la bazalwane. Uma siyibandla elifuna ukuya phambili, umuntu ongakwazi ukuzigxeka yena ngenqumo zakhe, loyo muntu will never repent. Abantu abarepentayo, abantu abakwazi ukwazi umuntu omanga athi umuntu efundiswe angalenzi afana nomuntu ophambi kwesibuko ayibuke bese ekhohliwe ukuthi ubebonani. Kumele uthathe isikhathi uyibuke kuwe uzithanda ukukhomba abanye abantu ukuthi benze izinto kanti awuboni ukuthi benze izinto nawe ozenzayo. Kunabantu bazalwane abangathandi ukuthi wenze into ezirong ngoba bafuna ukuzenza bodwa. They want exclusivity. They want monopoly. Hallelujah. Now I'm talking about the power of choice. Let me teach you something about God, my father. uNkulunkulu angeke akucindezele ngalutho. Are you with me? God will never force you to do anything. He will never. He will leave you to choose what you want. But He will never force you to make the right choice. Because God wants you to have autonomy and self-determination.
He created you in his image, right? Ukuthi wena njengaye wenze inqumo. That's why iBhayibheli lithi anazi yini ukuthi mina ningonkulunkulu. God with a small letter G. In other words, like God makes choices, you must make your own choices and take accountability. Hallelujah. This thing of being a victim, you are the victim of spirit. You are the victim, the spirits are making you. But when it suits you, more than a conqueror. Your narrative is confusing, it's full of inconsistencies. Your narrative is inconsistent. When you are used by the evil spirits are making you do things. Nothing I'm more than the conquerors. Through him who loves me. When are you? When are you not? When? Because the person who is more than a conqueror is not the one who doesn't make wrong decisions, but he takes charge and says the decision was wrong. And now I am challenging what I did. That person is empowered. Let me tell you something. The reason why God wants you to live by your choices is because he wants you empowered. Uyingane namhlanje ubale isikolo uzodla ithena zokubaleka isikole. Hallelujah. But uma ngabe awukwazanga esikoleni ngoba abazali abenzanga kahle, uNkulunkulu can help you to change your future because your past decisions and the decisions of your parents have determined where you should be today. But where you can be tomorrow is what you must decide today. Hey, let me repeat it for you. You are here because of decisions you made in the past and what your parents decided in the past. But your life can change today because of decisions that will change today. Hallelujah. Stop ukukhomba phezulu. Stop ukukhomba phezulu. I said to someone the other day, I said, I believe in the name of heads. Me, I believe in the name of heads. I believe in the name I believe in the name for deliverance, right? But I have a problem sometimes about issues of deliverance. Because sometimes as a church, we spiritualize what is not spiritual. And we call it deliverance. There are people who need therapy. Finish and die. They need therapy. We will pray for deliverance until we can ruin our life. Because we will find the spirit as the abstract way. But must do break a level more. Without therapy. But who made it by abstract the 40? No more. Are you with me? Are you with me? Deliverance deals with the spiritual. But someone over abuse or a cooler may need therapy. That is why you can not therapy in your eyes. You don't need deliverance. The problem is deep-seated. It's emotional. It's not spiritual. It's an emotional problem. The problem is overly much. Think evil, but you should get kind. Inkinga nayo yabafundisi, especially abazalwane. We are jacks of all trades. We are preachers, we are psychologists, we are therapists, we are financial advisors, we are lawyers, we are estate planners, we are everything. Pastors, full of
Spirit makes them do anything. Let me tell you something. There are things your pastor cannot do. He must just refer you to people who can do it. Let's just make this fact, number one, in the Church of Christ. Let us not keep each other in this lullaby that is responsible for lack of progress esontweni. Kunabantu abagulayo esontweni umfundisi uthi yena wonke umuntu uzobaphilisa lesontweni utshela ubani loo nto ayikho loo nto leyo. Kunabanye abantu balayele batshela ukuthi ababona i-psychologist uyasangana ekhanda. You can't get out of control. One day, izofika umfundisi onabeke i-stethoscope lana. Niloke ningakuthi akasiyi udokotela athi lalalingana. Didn't you start doing it? Bakhona abafundisi balalise esontweni. Banifake izandla ekudeni. Nathi hallelujah. Vula iBhayibheli Deuteronomy 30. Vula iBhayibheli. Hallelujah. From verse 19 to 20, Deuteronomy 30. Ngifakazisa namuhla izulu nomhlaba ngani ukuthi ngibeke phambi kwenu ukuphila nokufa, isibusiso nesiqalekiso. Ngalokho khethani ukuphila ukuba niphile wena nenzalo yakho, ukuba umthande uJehova uNkulunkulu wakho, ulilalele izwi lakhe, unamathele kuye, ngokuba lokho kungukuphila kwakho nobude bezinsuku zakho, ukuze uhlale ezweni uJehova alifungela oyihlo oAbraham noIsaka noJakobe ukuba nika lona. Amen. Hallelujah. The topic la kule Bible ngiliphethe is the offer of life and death. It's an offer. God is offering both. Right? Who's offering? God is offering, is making an offer of life and death. Hallelujah. Amen. He's offering both to you to choose one of them. Hallelujah. Amen. You choose life, you get what you choose. You choose death, you get what you choose. But God says, this is what I'm not going to choose for you. You must choose it yourself. Zikhethele wena. Lento thokhetha akukho lula ngoba isikhathi ukhetha ungaphansi kwengcindezi. Have you ever had people but I had no choice? Awekho amandla afana nalawo. You always have choice. Hallelujah. Hallelujah. This day I call the heavens. Yeah? uNkulunkulu ukhuluma noIsrael. Amfakile ezweni laseKhanani, wamfaka lana emthembisa ukuthi uzoba khona. Uthi manje I call, hallelujah, the heavens and the earth as witnesses against you that I set before you life and death, blessings and curses. Now choose life so that you and your children may live. Now I said to you, kunama choices enziwa abazali bakho akhanqa wena ngoba enziwe. That's why iBhayibheli lithi choose so that you and your children may live. When you make a choice, you're not making it for yourself alone. Awusenzeli wena wedwa, wenzela neingane zakho. Umoyenza inqumo ezisangene
engasile uaffecta neingane zakho. That is why ubozwa abantu mabekhuluma athi angifuni ukudila ngengane yomunye umuntu kabi ngoba nami ngineingane. Abantu aba-understandayo lapho. Are you with me? Angizokwenza okubi enganeni yomunye umuntu hayi ngoba nami nengane. Uma kuza abantu kwakho unomfana bafike bathi inja inamaqanda ufike udile ngalowo mndeni ngalowo ntombazana kabi abanye bazothi angizoyenza leyo nto ngoba nami ngivela amantombazana because bayazi ukuthi isinqumo asenza namhlanje singaba nomthelela ey'nganeni zakhe. Sacabanga lokho bazalwane ukuthi uma udecide ukwenza isinqumo, be careful what decisions you make. Hallelujah. Uthi uNkulunkulu, choose life so that you and your children may live and that you may love the Lord your God. Listen to his voice and hold fast to him, for the Lord is your life. And he will give you many years in the land he swore to give to your fathers, Abraham, Isaac, and Jacob. Make the right choice. Let me tell you something, Mother. Today, stop uloke ukhala ngama consequences wey'nqumo that in the past. You can change your future by making right decisions from today forward. You can change your future. Today is what it is, but tomorrow does not need to be what today is, unless you like the today. But the power to change the future is in the choices that you make today. Inqumo ozenza namhlanje zizona ezizotshenja your future ibe yiloko ofuna kube yiko. But uma uzoqhubeka nama-choices abeke la ukhona namhlanje uzoperpetuate your today to tomorrow. Are you with me, Pastor? Are you with me? Kukhula ikusasa lakho ngenqumo oyithatha namhlanje. Uma inqumo zakho ezokunqena ezokuvila, let me tell you something, uzodla ubuvila bakho. Hallelujah. Uzophila ngobuvila bakho. Uyabona lesinqumo sobuvila osenza namhlanje uzothola iy'thelo zaso kuphi kusasa zikulindele. Hallelujah. Ngoba lisho kanjani iBhayibheli? Lithi umuntu owenqonayo indlu yakhe igcwala iy'movu. Hallelujah. Hallelujah. Futhi lithi iBhayibheli umuntu owenqenayo kumele angadli. So, uma wena abantu bevuka basebenza nzima namhlanje wena utshala ubuthongo kumele uvune iy'thelo zobuthongo. Abukho ukuthakathi kulento. Hayi bazalwane, nathi mina kuwena the way sibagcinisa ngakhona abathakathi ngokukhathazeka. Uma ngabe bebanamandla ngale ndlela sisho ngayo kumele ngabe kufinale yabathakathi manje. Ngabe ifinale manje, ngabe thina kwasiqede sonke sebheke niyazi ifinale bazalwane. Bonke abathakathana sebaphelile kubheke noNgqongqoshe emehlweni. Kumele ngabe sesilapho manje. Kodwa ukubonisa ukuthi abathakatha bekho that powerful. Me and you are still there. And akusho ukuthi azange basizama. Bazama bahluleka ngoba abathakathi kungababuza. Kunabantu abangathakatheli. Wena ungayikholwa iBhayibheli uma lithi encwadini yama-Numbers uNkulunkulu ebakhe abathakatheli. Wena ngalindwa oyithakathayo
a finished card. Your expectations deliver what you expect. Hallelujah. Now, uNkulunkulu lithi iBhayibheli, his plan is to prosper you, not to harm you. Lithi iBhayibheli, and his plan cannot be thwarted, right? And then he be frustrated. His plan, it can never. But uNkulunkulu, as much as his plan is like that, it needs you to make a choice. We are father no ezulwini nokwesokweni. It is a matter of choice. Angeke uNkulunkulu angeke athathe umzalwane kicking and screaming amvalele ezulwini athi you belong here by force, you belong here. I'm the Almighty God. I have spoken and everybody must go to heaven. No, in the Bible, choose life and get life. And choose hell and get hell. Can get what you choose. You choose Jesus as your Lord and Savior. In the Bible, uyindlela neqiniso akekho yakubaba. But in this road, idinga lendlela ukukhethwa. Uthi ukuyikhetha, uthi kuyiqopha. Ungayiqophile, let me tell you something, brother. Uma ungakhethi uJesu, awukho neutral ikhono ekhethayo. There's no neutral choice. When you choose not to take Jesus, you are choosing something. When you choose not to do God's will, you are choosing something. I mean, again, guess it doesn't, but again, where is the seat? The only thing that you was that always I would have. Hallelujah. Abantu abaphuzile utshwala bakhulanga kunabanye abantu abasuka yasi. Yasi. Nangena benza abantu abadakiwe bakhulanga kunabantu abaningi abasuka. Benza umuntu wahlakani badakiwe. Wahlakani badakiwe. Wakhuluma into ezwakalayo iphuzile. Ehlula abantu abasuka. Choose right. Choose right. How you live your day every day. Choose right. Make right choices. Hallelujah. How you do things. Choose. How you solve problems. Choose right. How you deal with problems. Choose right. Hallelujah. Make the right choice. Make right choices about people. Make right choices about yourself. Make right choices about life is offering many different choices to you. Abantu bayakhala manje bathi why does the court say umuntu wesifazane angashada nendoda indoda isithatha isibongo sakhe umfazi? Azange icourt ithi nawe yenza. Une-choice. That court was interpreting the law. It has nothing to do with you. They were interpreting the law. Someone went there and said, I want to give you Mr. my wife. Mr. my wife, maybe not even that. But the thing that does around the Elena is to seek that the word of God is subject to the constitution. That is the problem of the church. And I remember I preached this thing in 1998. I preached about this thing. The problem of the church is to conflate the will of God and what the Constitution of South Africa says. That's the problem of the church. When the court makes decisions, people are talking about the candle. It's not like Bible. Kodwa mina nginayo inkinga yalabafana babemhlanje ukuthi baba Mrs. my wife. Anginayo inkinga. Ingani noma ubenza bekhuluma bathi ngifuna umfazi ozomaintain. Uma ngabe ufuna umfazi ozomaintain, you will Mr. my wife. Ufuna umfazi ozomaintain, then you will Mr. my wife. You cannot have
it butter both sides there. Second verse of Galatians chapter 6. Galatians chapter 6. Hallelujah. From verse 4 to verse 10. Kepha makube yilowo nalowo ahlole owakhe umsebenzi, yikhona eyakuba nokubonga ngokungokwakhe yedwa kungengokomunye, ngokuba yilowo nalowo uyakuthwala owakhe umthwalo. Kepha yena ofundiswa izwi makahlanganyele nalowo omfundisayo kuzo zonke izinto ezinhle. Engaduki, uNkulunkulu akahlele, ngokuba lokho akuhlwanyelayo umuntu lokho wokuvuna, ngokuba ohlwanyelela inyama yakhe uyakuvuna ukugubha kuyo inyama. Kepha ohlwanyelela umoya uyakuvuna ukuphila okuphakade umoya. Kepha masingakhathali ekwenzeni okuhle, ngokuba siyakuvuna ngesikhathi esifaneleyo uma singadangani. Ngakho-ke, njengokuba sinethuba asenze okuhle kubo bonke, kepha kakhulu kwabeli yokukholwa. Amen. Bazalwane, asho amazwi yona liyazichazisa. Nalo lizichazile, alizichazile. Lithi iBhayibheli, each one should take their own actions. Yabona? Omunye nomunye a-check izenzo zakhe. Akunamimoya lana wena. Test your actions, right? Akunamimoya lithi iBhayibheli you wena. Test your actions. Interrogate your actions. Hallelujah. Asumoya ungathi ngaphili umoya wena. Check me izenzo zakho, each one. Hallelujah. And take accountability. Then they can take pride in themselves alone without comparing themselves to someone else. For each one should carry their own load. Each one carry your own load. Una load yakho ekumele uyithwale, ne? Ngisasizwala sifaphanose omakhe. Hallelujah. Ngisasizwala. Hallelujah. Makhethe ngaka. Okay. Hallelujah. This is why I avoid ingoma zesuku. Because ngisonihleke mangikhuluma. Ngizoqhubeka lo mdlalo. Now, for each one should carry their own load. Nevertheless, the one who receives instruction in the word should share all good things with their instructor. Hallelujah. Do not be deceived. This is what I'm after very much. God cannot be mocked. Do not be deceived. Uningakhohliswa, uNkulunkulu akahlekwa. A man reaps what he sows. Umuntu uvuna lokhu akutshalayo. What the Bible says is this one. The seed of today is the harvest of tomorrow. Say after me. The seed of today is the harvest of tomorrow. As you sow the seed today, anticipate the harvest when tomorrow. You cannot today influence tomorrow. The seed is different. Ufake seed enhle anticipate. No. Later, namhlanje you may be reaping. Izinto zayizolo, but I'm saying today you can change the course. Amandla akuwe. Unamandla ongawarealize ukuthi angakanani. Unamandla amaningi. You can turn the situation around by making decisions.
our yesterday. There was what do they say this? So much that be free to think differently, but they perpetuates. Hallelujah. But the Bible says the seed of today can change the fruits of tomorrow. Hallelujah. Namhlanje kunabantu abafele beshade bebulalana. Hallelujah. Uma usemshade nobulalana, ungahle waziphutha yokuaccepta ukufa lokho. Senomuntu wenze isinqumo esi-different esizokulethela ukuphila. Kunabantu kumele basuke empilweni zethu ukuze siphile. Hallelujah. Kunabantu ekumele sibashiye ukuze intokozo ibuye. But this takes a very difficult choice to make. Impilo yakho esikhathi stagnant ngenxa yokuthi kunama-choice owesabayo. Kunenqumo oyisabayo, unendaweni ngoba inqumo oyisabayo. You don't like where you are. But awukusenza isinqumo ngoba isimo leso sabuyele wasuyathi kuba isigcina sale simo. I said many years ago, I've been talking very shortly. I said God hates divorce. But he loves life more than he hates divorce. God. He loves life. Let me teach you something. He sent Jesus to come and die for life, not for marriage. You get a van and you take a shadow, no matter my life. But Jesus didn't come for marriage here. Nobody will go to hell because we're single. But you go to hell because somewhere in life who Christ Jesus. Isinqumo sakho yisona sigcina kulento kuyo. Sometimes your unhappiness and everything. Inkinga yokuthi wenze isinqumo and uyesaba ukuguqula. Let me teach you about abantu ne-pride. Omunye umuntu wenza isinqumo atshela abantu ngeke ngimkhulumisa ubamba atshela abantu noma sekabona isidingo sokusitshentsha ngoba uzakhele umuntu wabantu useyasaba ukubabhitheya. Let me tell you something. Don't be the victim of your choices. If they are wrong, they are wrong. That's why we've got the grace of God that we can run to and say, God, I made wrong decisions. God, I made wrong choices. But I'm changing today. I am changing today. I'm changing the course. Amnenda abantwana bembatshelile ukuthi wamama kodwa namhlanje ngiyabuyela ngiyokhuluma uzobona ngevele ukuthi sengitshentshe isinqumo. Musukuba isigcino sokuthi bese ngibatshelile ukuthi mina kuphelile ngamaloyo. Therefore angikwazi ukujika bazothi angihlale ezweni lami. Vele mina bazangitshela angihlale ezweni lami mangibona ukuthi ngilonke. That's me. Uma ngirongi ngithi angihlali kulo noma ngabe ngikwethembisile ngiyoguquka uma izwi lenkosi lithi isinqumo besikalungile ngoba the only thing ebusimpilo yami akuzona izinto engiyinqumayo but iy'nqumo ekuyizo ezi-approve uThixo. Now we can repent today. In the Bible, when it is like namhlanje, ningaqinisi inhliziyo zenu ngoba
uhambe ngezinqumo zezolo? Can you really lose intokozo nokuthula ngenxa yenqumo zezolo? Ngoba you wanna be loyal to certain people abakushayele izandla ngalezo zinqumo. Niphila kabuhlungu bazalwane, niphile ukushayela izandla noma ngabe uNkulunkulu akaapprove. I said to you last time, asisebenzeleni ifa elingabuni, hayi ushayela izandla emngcwabeni bathi ubelungile, ubenza izinto kahle. Uma wena udliwa kunabantu abanikeza abanye ukuthula abangenapho bona. Thatha ukuthula kwakho, thatha ukuthula kwakho, thatha intokozo yakho. Take your joy back. Take your joy. It hangs on your choice. Uma ngabe isinqumo sakho besirwani noma ngabe abayebe basikriticize wabanenkani, do not say uyabalaya. Awulayi bona, uyilaya wena. Usunaguquka ubusuke kuNkulunkulu uthi, oh God, I've made the decisions, but izangidla namhlanje ngilana ngikhona yile nqumo engizenzile, kodwa namhlanje I am changing the course. Oh God, I'm changing today. Lithi iBhayibheli uzovuna lokhu okutshalayo. Lithi iBhayibheli yenza okuhle kakhulukazi. Uzovuna okuhle okwenza namhlanje, kusasa uzovuna okuhle lokho okwenza namhlanje, kusasa uzovuna. And ama-actions wakho afollowa your decision making. Otherwise umuntu obhedayo, ngoba you must be connected mentally and in terms of how you act. If that's not the case, then there should be a problem. I feel they know what the man is doing now. We thank you, Father. We bring the praise, we bring the glory to you. You are worthy to be praised. You are worthy to be praised. You are worthy to in the name of Jesus, to deliver us as your children from all of the consequences of the wrong choices we made in this life. In the name of Jesus, we will continue to learn the news all your time. And we will go over. I will come here and demonstrate. I will forgive you people here. We must be vulnerable to together. We thank you, we come to you. Njengoba sinjalo ngezinqumo esizenzele izolo ezifanele namhlanje, sikhulume kulo wonke ukuqhubeka ikusasa lethu ukuze kubathandekayo reflect your forgiveness of today. May your forgiveness of today, Father, have imithelela kusasa lethu ukuze kusasa singaphili according to the choices that are wrong, but siphile njengabakhululiwe abothandekayo. Sikhulule, nqamula namhlanje, nqamula, oh God, I pray, nqamula, oh Father, I pray egameni likaJesu, kuduza egameni likaJesu Kristu owaseNazaretha, amandla wonke egameni, redirect our path. In the name of Jesus, ngeyinqubo esizenza namhlanje sikhetha uJesu njengenkosi nomsindisi, sikhetha okuhle, sikhetha ikusasa elihle, sikhetha ukuphila ngegama, sikhetha intokozo elizwi lakho. Akekho ngasiphi intokozo ngcono kunoJesu. Abothandekayo, we take our independence back, we take our self-determination back, we take, Father, our autonomy back. In the name of Jesus Christ, we declare that we are more than conquerors through Christ owasithandayo. Umuhle uNkulunkulu wethu, umuhle Jesu, busa kuze kube phakade, busa empilweni zethu, sizwile izwi lakho. Deliver us, oh Father, in the name of Jesus. We bless your name, we thank you. Hallelujah. It's in my spirit, Father, it was wanted to pray for someone. Oh, to God, just help me. I'm changing my decision today. I'm changing in namhlanje. I want to change my future. Ngicela ukuthi uphakamise isandla la ukhona, isikhathi sisidlile. Phakamisa isandla, ngiyabonga mama lapho. Ngiyabonga izandla eziphakamayo, kunezandla eziningi eziphakamayo. Izandla eziningi, gijimani nize phambili, sinibeke izandla. Gijimani nize phambili, sinibeke izandla. Ningaphathwa amahloni, gijimani nize phambili, sinibeke izandla. uNkulunkulu kule ndawo, and he is here with the power
of deliverance, the power to change your future. Lapho senizenzile inqumo, usathane nemimoya yobumnyama ithokozile yagijima yaya ku-future yenu ukuthi iyomesapha ngenxa yenqumo namhlanje. uNkulunkulu ufuna unqamula, akungeke kusenzeka ngoba namhlanje usuku lokwahlukanisa your yesterday to your future. When God speaks, He says, do not dwell on the things of the past, but behold, I am making today a new thing. I'm making a new thing. Shall you not see it? And today God is making a new thing because you are making right choices. And because of those choices, God is here to set you free. He's been waiting for you to make a choice. And once you make this choice, and things shall change in your life. Because of the choices you have made. Ngicela ukuthi amapostoli phambili azonceda sibeke izandla kubazalwane ukuze uNkulunkulu asebenze ngabo, asebenze empilweni zabo, enze umsebenzi wakhe empilweni zabo. Ngicela nihlabelele bazalwane. Father, in the name of Jesus, nangintwana yakho umazi enjongo lethu ekhuleka amandla sebenza in the name of Jesus.
us all pray. We thank you, Jesus. We thank you